Ezenhlangu lezi. Ilezi zinto ezishuthelwe umalume. Yes. Bathi nyo. Boyibamba lento yashibile. Yabona phezulu emhosheni ekhaya. Ezingabali. Noma sebekhulile. Beka ixexa. Stoppa. Bophika. Ke. La. Ikoseta. Mira mucho. Sube. Ngeke uvele Sipho. Very fast. Lalela emanzini mafust. Basibasukele. Naba bangala. Bephatha le benokwazi angazi lo nani nokwazi betha angazi noba becela umuntu umfana lapho etankini. I know you come on. Ipamina leyana. Nayilalela ngempela nginiki ngalabantu. Athi ngiyasibuka do. Yasithatha emanzini. Uzishayine la emanzini. Ngishayela. Wazibamba. Quanto eu fui ganhando lá. Sasa babam.